Sathanda ukubingelela abalandeli be-Channel Sisixhosa nokuphukana omuhle ngisibonga Mbotho-ke namhlanje nje ngesifisa ukuthi ngike ngichaze nje la maphupho nje ambalwa alandelayo nganakwethu. La maphupho engizowachaza njengamanje asuke ekukhombisa ukuthi wena kunezinto ezizokuphunyuka, ngabe ngokokuganga noma ngabe ngokukhulunyelwa-ke ngendlela ozokhulunywa ngayo edlozini noma ngesimo osuke usikweleta abangasekho noma ngendlela osuke wenze ngayo kulezo zinsuku noma kuleso sigaba osuke ukusona. La ngizowachaza ngendlela-ke ngey'gaba ey'hlukene ukuthi uma uliphupha kanje lisuke lithi uyabona. Ake ngiqale lapha-ke uthole nanokuthi ufungelwe, kuyafungwa ngawo ukuthi cha ngeke kuze kukulungele kunabaphikisana nesimo sakho. Ngizoke ngiwachaze alandelane nje banakwethu. Ukuphupha uphonsekelwa yinto emanzini, ngabe incwadi uyadlula noma uyahamba uvele ubone iy'ncwadi zingena emanzini, basuke bekuvalela ukuthi mawungaphumeleli ngesimo semfundo. Abakufisela ukuthi ube umuntu ofundile, bayakuvala ukuthi noma ngabe uthi uhlakaniphe kangakanani ungasebenzi ukuhlakanipha kwakho, kodwa uphikwe yisona isikole, hhayi ngoba kuthiwa ungahlakaniphile izinto zakho zibophe zingayi phambili. Iphupho lelo uma ukuthi phunyekwa incwadi ingena emanzini, basuke bekuvala ngokwemfundo. Mangabe noma bekuvala ngokwemisebenzi, uzophupha ngabe into ene-envelope noma ngabe yinto enefomu noma ngabe yinto impela osebenza ngayo lapho uyibone nje, hawu nansi into ebalulekile kuwena, ngabe mhlawumbe i-laptop noma ngabe ikhompyutha uyibone iqwambiwe emanzini, uyibone ingena emanzini, uyibone iphahlazeka phansi mayekuthi ayingenanga emanzini. Basuke bekutshengisa ukuthi kunabantu abahlalela ukuvala isimo sento wena osuke uziphilisa ngayo, osebenza ngayo ukuze ukwazi ukuphila. Phinde futhi kube yilapho uthola ukuthi uzophupha khona uphunyukwa imali ngabe iyaphephuka, okusho ukuthi bayakutshengisa ukuthi imali onayo njengamanje kunomoya noma kunesimo esizokwazi ukuthi singayihlalisi ezandleni zakho, kodwa uthole ukuthi idliwa abantu nje bume, usale ungenalutho mayiphephuka uthi uyayijaha ipheshulwa umoya, okusho ukuthi le mali onayo wena izodliwa abantu, bona bazuze ngaleyo mali yakho. Uthole ukuthi awunakile nje uboneke ingasekho, kusuke kusho lokho uma uphephukelwa imali. Mangabe futhi uphucwa umuntu isikhwama, uyahamba nje usathi uyahamba uphucwa umuntu isikhwama, hawu ngane wethu basuke bekukhombisa ukuthi wena okwakho njengamanje kunabantu bahlala bezame ukuvala impilo yakho noma bezama ukubona ey'ntweni zakho, izinto zakho zingahambi ngendlela osuke ufisa ngayo, bekonela, bedicilela phansi lokho kwakho okuhle, ukuthi basuke betshontsha isimo sento oziphilisa ngayo, bafise engathi kungonakala. Uzophinde futhi uphuphe uzibona udrayiva imoto kodwa manje usuyayishayisa, basuke nalapho futhi bethi indlela yempumelelo oziphilisa ngayo mayonakala, mayingabi nempumelelo yaphambili. Omunye kwesinye isikhathi mayenayo leyo moto, uma sekwenziwe iphupho elikanjalo elivala isimo sempilo yakhe, kwayimoto leyo engagcina eseze eyishayisa, ngoba khumbula ukuthi koniwa izinto zakho, kodwa baze baqale bekutshengise iphupho likanjalo ukuthi cha, wena umiselwa isimo sempilo yakho ukuthi mayihlule, mayingayi phambili. Kuphinde futhi kuzoba yileli phupho othola ukuthi liyakubophela ukuthi noma ngabe kuthiwa sekwenze njani, noma ngabe kuthiwa usuzama kangakanani, kodwa mazingalungeli izinto. Shuthi lapho uthola ukuthi uboshelwe wena amanqina enyathi ukuthi asho singafa umuntu, kunabantu abakanjalo. Uzophupha inkomo wena, uma uthi uyayiphupha le nkomo uthole ukuthi inkomo izala amaqanda, uyabona. Okunjani lokho? Okufungelwe, inkomo isuke isimo semali noma yidlozi elisuke lifuna ukupha wena imali nenhlanhla yokwazi ukuthi uziphilise, basuke bekulethela. Mase uthola ukuthi isizala amaqanda, inkomo ayisoze yawazala amaqanda. Amaqanda asho ukuthini umuntu? Asho isiqalo esisha sempilo ukuthi wena uzoba umuntu ongase simamelwe impilo kuya phambili. Kusho ukuthini lokho? Ukuthi ngeke lezo zinto zikwazi ukuthi zenzeke zombili. Mangabe imali ofanele ngabe uyayithola, bathi ngeke uze uyithole, shuthi mangabe inhlanhla efanele ngabe iyakwenzela, ngeke izithole ngoba inkomo ayisoze yazala amaqanda, kuye ngokuthi isuke izala ini. Uyayizwa leyo nto? Basuke bekuphambanisa nje ukuthi cha ngeke, kodwa ngokulimi olulula nina enikwazi ukuchaza isiZulu ngendlela enichaza, kunezinto engeke zizizalayo. Ngeke ukuthi utshale i-orange kuphume i-aphula, uyabona? Khona kukhona ukuthi uma uphupha i-orange
impela uma uphupha i-orange bakutshela ukuthi umntwana lona oyomkhulela kodwa uzophuphuma, uyabona, uphupha i-orange kanjalo. Ngenza isibonelo, uma ngabe ubukade utshale i-orange sephuma i-aphula ayisafani lento, kodwa zombili lezi zinto zisho abantwana ngey'gaba ey'hlukene ukuthi lo we-orange yebo uyomkhulela kodwa uyophuphuma, lo we-aphula yebo uyokhulela kodwa kuba umntwana onjani okomalume bakhe ngendlela abasuke bekhomba ngayo, uyabona, noma awokobaba bakhe ngendlela abasuke bekhomba ngayo. Abantwana bobabili kodwa kusho isibusi sombili, kodwa ngeke ukufake emhlabathini mase kuyazalana sekuphambene sekukanjalo, uyabona. Nakanjalo nasenkomeni amaqanda asho isimo sempumelelo noma isimo sesiqalo sempumelelo entweni yakhe ezochuma iye phambili. Mase kuthi inkomo isho isimo sesibusiso esinikezwa wena ngesimo semali ukuthi uzoba, kodwa mase uthola ukuthi inkomo isizala amaqanda bayayiphambanisa lento ukuthi ngeke kuze kwenzeke, bayakuphambanisa ngoba inkomo ayisoze yawazala amaqanda. Okusho ukuthi noma ungazama kangakanani empilweni yakho ukuthi bayakunikeza noma ngabe bayakunikeza leyo nhlahla ngeke kuze kwenzeke, uyabona. Bayakuphikisa ukuthi noma engabe yiphi inhlahla njengamanje engabe kuthiwa iyakwehlela kodwa bayakufungela ukuthi ngeke kuze kwenze, ngoba nawe uyazi ukuthi inkukhu ngeke izizale inkomo, nenkomo ngeke izizale inkukhu. Leli phupho-ke kuthiwe kuyiphupho eliqondene nawe ngqo ngokwasekhaya. Khumbula ukuthi ngithe izinkukhu lezi ekhaya zisho isimo sabantu abasuke bephila ekhaya. Iqanda leli lisuke lisho isimo isizalo esisha phezu kwabantu abaphila kulelo khaya ukuthi kuzoba kanjani, ukuthi khona okuzokwenzeka. Mali kanje leli phupho bathi inkomo masizala amaqanda bathi cha wena inhlanhla ezokwehlela othize ekhaya lakhe ngeke iziyenzeke. Ingakho beze bethi inkomo ingazala umuntu. Yebo phela kanjalo amaqanda asuke emele ini isimo sempumelelo esisiqala esisha sempumelelo, kodwa futhi inkukhu masuyibona isegcekeni isho ukuthi nina enikhonjwe ekhaya abantu abangasekho nina banichaza njengemfuyo yabo kodwa ngokwasezinkukhwini ezisekhaya. Okusho ukuthi bathini lapho, bathi inkomo ingazala umuntu kodwa esimweni senhlanhla wena eyoba isiqalo esisho ukuthi uziphila ngazi, noma ngichaza kahle lento le bakathi khona nizoyizwa, uyabona. Kuphinde futhi nengenza ukuthi kube yileli phupho uthola ukuthi usabusathe uyagibela esitebhisini sihlephuke siwe nawe phansi. Usabusathe uyabambelela esidindini sihlephuke siwe nawe, ukhuphuka intaba uthi uyabambelela esidindini sihlephuke isidindi siphuke phansi sikwise. Uthi uyaphinda futhi uyagibela kwisitebhisi kusho ukuthini? Kusho ukuphikiswa kwesimo sempilo. Wena uthi ufuna ukusiya phambili, ukhuphuke ngeshoda elithize noma ngemizame abanye abazama ngako uze uye phambili, kodwa uthole ukuthi ngeke kwenzeke ngoba kunabantu noma kunezinkulumo noma kunezinto ezivimba isimo sakho ukuthi sikuvumele ukuthi ukwazi ukukhuphuka intaba. Okusho ukuthi uyozihlula iy'nkinga lezo osuke ubhekene nazo uye phambili, kodwa bakuhlulisa nangezinkinga lezi esuke fanele ezincane nje. Ngaba iy'ngxabano ey'thize ey'ncane suke zivumbuka ekhaya, uthole ukuthi bavimba ukuthi kuze ungakwazi ukuthi uhlule lezo zinkinga. Ngokwesitebhisi bavimba ukuthi noma ngabe yiphi indlela ezokusiza ukuthi uye phambili, kodwa mayingakusizi mayihlule kube kuyiyona yona, uyabona. Amaphupho lawa ngenza kwethu uthola ukuthi siyawabona sikulaleni kwethu, kodwa uthola ukuthi abesisanaka noma sibe sisazi. Uma unalawo maphupho kanjalo, phuthuma phela uyokhuluma nabangasekho bakwethu. Yini lento engiyonile noma iyini lento eyonakele, ukuze ngikwazi phela ukulungisa lesi simo sokuthi ubhekene naso ngaleso sikhathi, ngoba kusuke kukhulunywa ngesimo sempilo yakho ukuthi kunabantu abasuke bekhuluma udaba lakho ukuthi mawuhluleke, mawungayi phambili, uyabona. Amaphupho kanjalo uyenza ukuthi asuke ekhomba ukuthi uyavinjwa, akhomba ukona izinto okuyizinto nje zakho. Kwesinye isikhathi ungaphupha ngisho umntwana emuka angangachaza, basuke besho ukuthi makonke kwakho makuphephuke, makonakale, makuhambe, makungahlali ezandleni zakho. Uma nala maphupho hamba ukhulume nabantu bakini edlozini lakho, futhi uphinde futhi uhambe ukunikelele ngenza kwethu ukuze kukwazi ukulunga izinto osufuna zikulungele. Ngiyabonga.